Subscribe in our channel. Amasaka sebaphatha amafoni kanje ebusuku. Eh sawubona my brother. Hayi ngiyaphila bhuti, hayi kuyaphila. Ngiyakuzwa my brother uyaphila my brother. Ngicela ungiphe time lapha isikhathi. Yena wasibuza izikhathi ebusuku kanje wendoda uyaphi? Nasi isikhathi. But isiqeqeshi nje my brother. Ayeyeye iyabonakala iyabiza. Iyadura. Hayi ngiyayibongela mfethu. Usungaze ukhala into encane kanje. Hayi ngiyabonga mfethu. Yazi nje since nje ngiyithengile wena wedwa umuntu osakuncomile. Hayi sibonge bhuti. Lalela my brother, lalela ngikuxoxele indaba ubayibuzayo. Ngiyabona ngathi awazi lutho. Nazi ukugqoka imiqhele nje ebusuku ngenxa yokuthi nabezulu. Igugu lobuzulu. Mina ngikutsheleke mina ngikufake entweni mina nginje. Yezwa Marazi. Ungangiboni nginje nami nganginabazali Marazi. Yezwa mina nginayo nami ifoni. Kodwa manje yami ile phone yamancane ama Vodafone. Kodwa inawo uTikTok. Khona le challenge efikile ku TikTok my brother. Uthi kutshengise my brother phone. Iyatrenda le le challenge my brother phone akutshengise my brother. Ungasabi my brother ayingeke ngithembekile mina. Senza kanjani? Ngithembekile. Yazi wangisizwa ngichithisa isizungu mfethu sengize ngatholakala nje umuntu ebusuku ngichithisa isizungu lana ngibona. Hayi kuyangithokozisa ke. Oh brother konje usuka kuphi my brother? Hayi ngeke ungakhona le ndawo. Kodwa ngihlala ngale ngale. Bengizobheka nje mina nami le. My brother. Ziningi iy'ndawo my brother ngale laphi laphi lami nendawo. Ngicela ungitshele indawo nje straight my brother. Ngihlala ngale kuphela mfethu. Ngikhombisa i-TikTok ya challenge phela. Hawu. My brother, le challenge ya TikTok idumile. My brother ngena la uzobona uzoyidla imali my brother. Yazini? Ufike siphakamisa isandla sakho saka right my brother. Siphinde sithi left my brother. Okay, shuthi kuzomele sibeke ifoni phansi. Kanje. Ungathi uyayihlanganisa my brother. Kanje. Vala my brother. Uyinyuse. Isondeza ngathi uyisondeza kumina my brother. Hayibo. A few moments later. Sikhuthi. Yona sinayo. Ine password lento yakho. Ukhiphe le. Hayi, hayi. Ngithe khipha lento man. Hayi. Ayikusheshe. Isikhathi. Hawu. Sekumqhele futhi. Yo. La. Hayi ngiyahamba mina.